Eh mamzo. Good morning. Ninjani? Khona njani Bhutwana? Hayi ngikhona. Ngicela i-album i-white. I-20 rand. Ufuna i-album enjani? E-brown njani mamzo? Okay, right. E-right mamzo. Oh, uyangincedisa. But you're right. Right. Ah ngishap. Mamzo, unayifish oil 2 litre? Hayi, ifish oil yethu anginayo, ngidayisa ifish oil ya-2 litre. Oh. Ya. Hayi, alright. Okay, right sis. Hawu mfana, wami ayikho drink phela. Hayi, samlethe endlini. Shabu ne? Hawu. Manje phela nje nje ayikho drink. Kodwa kade ufuna kodwa inkinga le ndoda. Ah, manje ngenze njani uma ingangithengeli? Ah noma ufuna kodwa inkinga uzovakasha endlini kwami. Angcono ngihlale-ke manje uma ukuthi sithuzele endlini kwakho, hhayi ngeke. Ah kusho ifoni mathu. Mase ifoni zabo uzayithatha endlini kwami. Ayihlala-ke mncedise cold drink yakho. Okay shabu ne. Cabanga. Ngizophuza amanzi mina. Ah noma ufuna kodwa inkinga uzovakasha endlini kwami. Ngazi sifuna phela ngisafuna leya cold drink. Hayi uzohlala nga. Hayi, bo isofa lona hlala. Hayi kufile kuyisofa. Ah, lahla manje ngigcineleni. Kanti ulande uzophuza idrink kumbe ulande uzobheka into yasendlini yakho. Hhayi wena, kanti kusamele ngibuze yini into uma ngiyibone ngani njani njani? Awungenaphi vele wena ukuthi usofa wami ufile. Lahla le nto ifile manje. Hayi, manje cold drink yami. Hayi ngithenganga. Angithi bengithi ngizoyithenga usukhona. Hayi bo, hamba uyithenga phela, ngiyayifuna mina manje, ngilande yona. Hayi mana ke ngigijime ithenga. Washeshesha kangaka? Ujaheni? Ah, nasi i-cold drink la. Kanti manje lokhu kanti yini lena? Kanti ubedinga i-cold drink noma zikhona into ezidinga? Awu nathanda izinto. Uziba into ezaqondananga nawe. Mehlo akho abona kakhulu manje. Hayi bo. Iwile nje lento phambi kwami. Ncedisi. Eyi mina sengilobuthongo yazi. Alala khonapha. Kuphi? Khona lapha kade kulani. Ha, angihlali mina endlini zabantu. Nandala kwami, ukhohlwa ukuthi ngila kwami yini ncedisi. Lala wena sihlanya. Kuphi? Khona la. Hayi wena. Ntombi uma izongithola khona lapha ndlela izothini? Ah, ngilanto vele ngimpohlo. Ha? Unamanga. Nje Kulezi iqiniso. zingahlali ngenamfazi. Nje iqiniso. Ha, uphila njani? Lala. Ha, ngisaba mina phela abafazi ma besithola ukuthola omunye umfazi khona la endlini ngoba sengichayiwe nje. Ah, la ungaba nguye kade lenkinga lakho khona lo. Nceda usuhlanya ngizokhohlwa ukuthi nginendoda nginendoda ngishadile phela mina. Hayi bo. Manje ufunani endlini yami le ndoda ishadile? Angithi uthe ngizothenga khetha usungingenela nje wena ungihombizileyo. Hayi bo. Oh, ngithi kancane nje kuphela. Hayi kuzwakala ukuhohora hohora sokusenzakalani khona lapho. Mina bengithe ngifuna ngedwa ngazi ukuthi nawe usuzolala eceleni kwami kodwa Hayi khuleka lami ngiyalala khona eceleni nje. Oh, okay. Kwenzeke njani okwenzekileyo? Shem, ngicela kungokugcina nje ngeke kuphinde kwenzeke futhi. Hayi khululeka. Kuphinde kwenzeke ngizothini uma ingezwa lona. Shandela phela nawe ngifuna ifoni yami. Heyi, ngazi ukuthi lento yenzeke njani. Ngibona into ezophinde kwenzeke. Uyathola imali yazenza izinto. Tholile. Subuyile baba. Ya, ah, sembuyile. Sembuyile sibili. Kanti wena ubuya kuphi? Angisadingi isishebo. All right. Ah, ngibona le brand i-rice iphekiwe kodwa angazi ukuthi iphekwe nini. Hayi, shiye sengiphelile. Isidle. All right, sithandwa. Nakube ngithi isawudo. Ngizoba ngilenza nabani usawudo. Ngoba likusebenzele nje. Qondeni lapha. Sorry ma-necklace. Amanokisi. Akade kungena nge konke. Into ezingaphuzi ukuvuthwa baba. Into ezingafaka usawudo. Akade kungena nge konke kungenaphi konke lokho okukhuluma kwamanokisi. Hebo ngiyadlala babakhe. Ah, phela mina besemangele phela. Uzokwenze njani uzombiza ama-nucleus ukuthi Hayi, ngisendlini. Alright, baba. Isikhathi kulungale. Sokulethi mani. Uqala ungakhohlwa ucima ilayithi phela lapha. Alright. Nkosikazi, sondela ngapha phela silale. Yebo baba silele kanti funa silala kanjani? Ana ngitshela okwabadala phela ngitsho ukuthi silale kanti ungazenza umntwana la ungaka. Hayi baba, aluqonde phela ulimi. Usho inkonzo. Nkosikazi ngitsho yona ngifile khonapha. Hayi baba, cha ah, ebhadile ngiseJapan mina. Sona usejabani khona ukuthi namhlanje ngithole ilutho. Yebo baba ngiqonde khona. Kumele ulale nje uqinisele. Hawu Majuma yinje. Ehe, kunjalo baba. Ayikho into uzoyenza. Ngicela ukulala nje. Ngoba sengisithi lo mkhwenyana. Ah ah baba, ngicela ubekezele. Ayikho into esizoyenza. Oh. Hayi baba, wasuyenza ngani vele sivele singalali sonke kanti ungenwe yini? Phela nkosikazi amalanga afani. Ah ah baba. Njalo namhlanje kanje yabona mina ngibuka laphana ukuphekayo ye. Ah ah baba, manje senze njani? Baba. Baba. Ngiphelele. Hayi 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 hayi. Baba ngiyacela. Baba ngiyacela. Ngiyacela wena, ngiyacela mina. Iqiniso baba. Ngiyeza mbani. Yini bafo? Awu angeza ngisagqoka. Okay mfowethu. Asalokuzisa mfowethu. Hey mfowethu. Ukahle la? Hayi ngikahle kakhulu mfowethu. Hey, ungakusizani ke? Hayi cela ungisiza phana futhi ngifuna ukwenza ukuye lapha engadini lapha. Ngokwenza eish Ngicela Yini? ngisize mfowethu. Ungabe kule malini? Ya, ngeke usele khona okuncane mfowethu, uzakuthola. Alright, eish. Eh. Hayi, akuthi ngigqoke esami mfowethu. Unobona mfana vengilile nyabo tho, hey. Alright mfowethu. Alright, akuthi ngigqoke. Okay. Hayi, sesingahamba ba. Hayi, asambe mfowethu. Ye mathuma vala umnyango la. Vala umnyango. Hayi, hayi, utululile manje. Era. Mfowethu. Lapha into engifuna ukungincedisa ngayo yani. Ngifuna sicente la. Alright. Eh Lolu lungaka. ehe. Lapha saqedela khona yikho mfowethu. Yabona ke siqede one day le ndawo. Alright, hayi. Akuthi siyiqale. Mina ngikhipha ibhathi ngisale le vest ngoba hayi ngiyabona umsebenzi wona ngiyabuya. Hawu umsebenzi omningi kakhulu mfowethu. Hayi. Mfowethu, khululeka baba. Hey, ziyabuya.